Mina nge-experience ukuba umuntu oku-2, umuntu ohlukene kabili empilweni eyodwa emzimbeni owodwa. Vele ngaba umunye umuntu ngabuye ngashintsha ngaba omunye wafa loyaya. Lento ikutshela ngokusobala ukuthi umuntu akuyena lo mbonayo. This is part of umuntu, i-host, i-vessel le. Yes. Uma kungenzeka kube ukuthi manje uthandana nomuntu ozithatha kancane, o-undeserving, ongayiboni self-worth yakhe, oseklisha for less, lo muntu mhlazana washintsha kuleso state uyokushiya lo muntu. Kubalekile ukuthi kube ukuthi umuntu wakho ngisho ngabe kuthiwa akanalutho, nje kuthiwa akananto etheni ebambekayo, kodwa uthi nje I'm worth it, ungangithathi kanjalo. Ngisho kuthiwa uyisichaka kanjani, kodwa athi nje i-self worth yami ngiyayazi. Yes, lo muntu ke chances are ngisho right kanjani uyosticka nawe, ngoba lo uyokushiya ngenxa yokuthi wena uyokuresonate naloyo mdala. Lo mdala lo resonate naye wena uyobe yena athi sala naye, wena sala naye, because each and every choice I was making bengiyenza ngokuthi I'm desperate, I'm settling for less. Uyi-dangerous kumuntu onjalo, omthole enjalo, ngoba uma sesishintsha kuleso state uyakushiya. Bangana labantu abakhala ukuthi ngamgeza oyengulube, ngamgeza udaka, namhlanje usengishiyile, sengisele kanjena ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kenzani noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Ngiyachazela ke, mlalele la, mbuke futhi indlela lenza ngayo. Yabona mawukuthi umbambe ngemali, yazi ukuthi mhlazane wanayo uyokushiya. Mawukuthi yona into umbambe ngayo le, mhla wanayo uyokushiya. Mawukuthi nje mbheke ukuthi uyayibona ne self worth kuyena. Uma ukuthi uyakhothamela ngoba uphethe isobho noma uphethe umqhakazo, uyokushiya lo muntu mase se realize self worth yakhe. Akubo ukuthi ngisho uphethe isobho kodwa uyasha athi ngicela ungangithathi kanjalo. Yes, ungangithathi kanjalo. Lo muntu ke chances are uyohlala nawe. Yes, Mogel uzomthatha lo guy, thatha umfana umthintithe emese segezekile kahle, aqale manje abese bona ukuthi hayi bo man.